Hey!
Iwona umasipala lo wabantu iwona lo masipala ovumela amakwerekwere ukuthi abe namabhizinisi la edrobheni. Amakwerekwere angenama-permit, amakwerekwere angaverifywanga if engena la emzwabantu. So umuntu omnyama ufuna indawo la yokudayisela noma isitolo awuyitholi, kodwa moyikwerekwere uyayithola nje kalula. So njengoba besizala besizele ukuthi nizobona lo masipala owenza le mikhuba efana nale. So njengamanje siyahambani sibuyela enkantolo. Masifika enkantolo yila sofike siendove khona ama-memorandum. Nomasipala yakhe uzoyithola lapha, namaphoyisa azoyithola lapha, inkantolo izoyithola lapha, i-Home Affairs izoyithola lapha. So masisuka manje sibuyele emuva ngale ndlela kade siqhamuke ngayo. Amandla! Amandla! Siyabonga kakhulu. Amandla! Wethu! Mandla! Awethu! Mandla! Qina mdlalo wase-South Africa, qina! Qina mdlalo wase-South Africa, qina! Njengoba eseshilo umfowethu ukuthi iwona masipala wenkohlakalo lo, iwona ama-ofisi enkohlakalo lawa, iwona ama-ofisi onxumano lawa wathatha i-protection fee iwona lo masipala onenkohlakalo. Sizodlulisa umyalezo ukuthi njengoba namhlanje siza ngokuthula, njengoba namhlanje si-peaceful, ngelinye ilanga sazi kuyokwenzakalani. Leli sango uma ulibuka ungayijomba leli sango. Nama-security ala ngiboni ngasinela, namaphoyisa la ngeke asikhona. Kodwa ngoba sithanda izwe lethu, ngoba sithanda umasipala wethu olwa igebengu, ngoba sikhathalela abantu base-South Africa, konke sikwenzayo sizokwenza ngokuthula, konke sikwenzayo sizogcina umthetho. But siyafisa ukudlulisa ukuthi kuhambe sicasuke. Umuntu masecasukileke wenza noma yini. Sizosuka-ke la sihambe siye labafethu abasho khona, kodwa siyafisa ukusho ukuthi abantu abadayisa emadrobheni, abantu bakufika, abantu abanikwa ama-permits okudayisa edrobheni abayekwe ukunikwa, kodwa kunikwa abantu base-South Africa. Lo masipala ukuze ube khona wavotelwa abantu base-South Africa. Awukwazi abantu base-South Africa babezovota, kodwa mase kumele kuzuze umuntu ongenayo i-ID futhi ongene ngobugebengu. Sizodlulisa nje lo message. Senayo-ke memorandum amaphepha sesidlulisa ngomlomo ngoba kade sasemnika kodwa kwenzeke lutho. Sizodlulisa imessage nje ukuthi asinisabi. Amandla! Amandla! Awethu! Siyabonga sambeni. Saboya la. Take your hands up here. This on fire.
Zakal. Yo, I let them eat Bangelela la sahlanya phela thina. Hlanyisa ukungisebenzi basijwayela la. Sangena la bashwayela. Jwayela amasiko. Hello? Sasiyophumela ngaseSpa. Okay, zonifika eSpa ngoba sesiyophumela khona. Yep. Oswete, sebefikile uphakela bala phambili. Bala. Masa Spa. Wena lo suphakamisa ayihambi imoto. Ayihambi imoto. Bakhalela zona
จะเป็นนั่นช่วยอะไรทำไมอ่ะก็เป็นอะไรแบบ
Baba. Oh, yeah. Oh, good. Hey, on be more. Hey! On be more. Zoom. Zoom
Ukuba ithina ngempela. Asibona bomfiki sizelwe la. Yithi. Asikwazi ukuzotshela abantu. Uzotshela ukuthi senzeni la. Ngempambo kwamazwe.
Too much.
Yes.
Basicela basondela abaholi. Sala phansi. Sala phansi. Asifike ngaphi One, two, one, two, one, two. 1, 2, 1, 2. Amandla! Amandla! Hlangana Zulu hlangana! Hlangana Zulu hlangana! Hlangana mntomnyama hlangana! Hlangana mntomnyama hlangana! Sithanda ukubingelela siphinde sibonge. Siyabonga Zulu ukuthi siphume ngobuningi bethu. Esihlanganele lana ke namhlanje Hadingi ukuxakeka esikubona sesixakekile. La Hadingi ikamakhanka wambuza endlebini. Noma ubani bethanda ukwenza noma yini uyakwazi ukuzenzela. Sinazi iphathimandla, sinawo amaphoyisa, sinayo inkantolo, sinawo umasipala, sinayo home affairs. Kodwa ingamakhanka kambuzi endlebini. Akho umuntu onandaba nathi thina abantu abaphansi.
into enzekalayo into esibeka la namhlanje ukuthi sidle emnyama uma ngabe sifuna ukuphumelela la eHardini mhlawumbe ufuna isitolo nje ngiyalinganisa ufuna ukuvula isitolo esithize uyathathwa ushonise le kodwa mafika ikwerekwere livele linikwe nje kalula iyona inkinga esibhekene nayo la kuleli Harding lakithi enye inkinga esibhekene nayo kuleli Harding lakithi kunabanye abantu ababakithi ababafowethu esizalwa nabo esikhule nabo inkinga ibala ekuthinini bavume ukusetshenziswa abantu bokufika njengoba senza lento esiyenzayo senzela bona nabo senzela lezingane zabo nesizukulwane sabo asibi nabo abafowethu sizalwa nabo siyabacela abafowethu ukuthi bangavumi ukuthengwa amaPakistani namaShayina badayise ngezwe lakubo ngoba sikule nkinga nje sinabafowethu abavuma ukuthengwa amaShayina abavuma ukuthengwa amakwerekwere bathengwa amaPakistani abathembisa i-protection fee ingakho bakubona kunjena nje bakubona kunje nje kubonke abanye sithi silwa lempi abathanda ukuba kanye nathi ngoba kune-protection fee abayithatha emakwerekwereni abayithatha kumaShayina babafowethu siyabathanda siyabakhuza sithi abayiyeke lo asilwi nabo bayohlala babafowethu into esingayifuni kuphela sithi amakwerekwere amaPakistana amazishibane ilondo phela esishoyo lamabhilidi asele singathathwa yithina lezitolo zifumana ona bezitolo nathi nabo abafowethu laba ababhekela amaPakistani sifuna ukuthi sibe ndawonye sibambeni sisonke sibe umuntu omunye so-ke namhlanje njengoba sizohlangana la sizoletha ama-memorandum awu-4 enye memorandum ize enkantolo straight enye memorandum ize emaphoyiseni enye ize kwa-Home Affairs bese kuthi enye ize kumasipala kakhulukazi umnyango waka-LED so sizobabiza-ke one by one bafike basayine ama-memorandum awu-2 umuntu ngamunye bese ehamba nenye eyodwa isale ngakuthini sibanikezele 7 days ukusukela namhlanje ukuthi bareplye maqondana nalo mthetho esobafundela wona if-ke bengareplyi maqondana nomthetho esobafundela kuwona kusho ukuthi izocaca ukuthi ithini uqhubekela phambili sizocela-ke udadewethu la asondele azosifundela siyabonga Sizoqala sifunde incwadi ebhalwe for ama-resident communities. To all Harding and business resident communities, on the 1st of June there will be a complete shutdown of the town and all business except essential services like petrol station, clinics, hospital, etc. On the 2nd of June, only South African-owned businesses will be allowed to open going forward. We as the March members from Harding and belonging to Marching to Harding Court of Justice in support of Mfundi Sibozake, who was arrested and charged of false allegations by the legal frame. We will also invite all relevant government departments and give them our memorandum for our grievance regarding the sensitive issue of Akazi umuntu wesandla ngomnyama sonke suke silele baba mawulele mngani wami vele ngikwenzela ukuthi angithi uma uphuma ukuthi etoilet ebusuku umuntu ekulala ubheke etoilet ayikho into zoye ayikho vele into zoyenza usubizile ujabu uyokwenza njalo othi uyinsizwa la eHarding uvimba abantu ukuthi bengahambisa abantu bokufika ngithi mina kavele manje ami lapha kwabantu athi mina ngiyinsizwa ngisatshwa sibona ukuthi uyosatshwa yimi ngimhlafuna mina la eHarding akekho umuntu ozohlukumeza abantu sithi abantu bokufika bahambe befike ngokuvakasha yini nzima
nami ngivakashile la eHarding angithi ngiyangibona ngivakashile ngengilale lapha funa ngihambe ngiyabona ngoma mangisuka nje manje bengivakashele sengiyahamba-ke ngiyabona ngoma osatshwayo akese ngimame phambi kwami manje athi mina ngiyesatshwa bese-ke ngimbona ukuthi isatshwa ngempela yini mina kamsuze lafe iHarding inenkosi yakwamanje ngiyangizwa yini awubambe wesisi awume ngane kamama lapha awume nje kanjalo ngengisakhuluma mina wemadoda aseHarding iHarding inenkosi okuthiwa uMachi iyona inkosi okufanele ithi abantu bokufika bayahlala la noma bayahamba akekho omunye umuntu ofanele enze njalo umuntu ola eHarding njengamanje njengoba sikhuluma manje othi yena uyesatshwa la eHarding ngakathinti akenza azokusho phambi kwami manje Hello Mzansi, welcome to Mgoso waseMzansi. Kushube kakhulu lapha eHarding namuhla njengoba abantu baphumile bayingcwaba o bathi usapota phela leya march lelaphana eHarding namuhla yokuqoshwa kwabantu bokufika lana eSouth Africa. Siyakuzwa babekele due date yamhla ka-30 June kanti bayasho ukuthi bayomasha uze ufike loyo mhla ka-30 June azahambe futhi ama-foreigners nanoma ngekahambe same time but bona bayogcine bahambile. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.